isikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uphuma uqala usuku lakho namhlanje bamba sengiyavala ekseni kumele ngifundele ivesi elilodwa nje ekseni incwadi kaMatthew chapter 4 uverse 1 wakhona kuphela khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane kube alingwe nguSathane. Nanti ivesi engicela ukunikeza lona khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane kuba alingwe uSathane. uJesu uNkulunkulu, uJesu vele emazulwini ezemhlabeni engesiyo nje engafani nabantu njengathi kodwa uNkulunkulu, kodwa lithi kwafikelwa isizini yokuthi naye alingwe uSathane ehlane. Lokho kusitshela ukuthi akekho umuntu ongenayo isizini yakhe yokulingwa, akekho umuntu ongenayo isizini yakhe yokuba sehlane. Wonke umuntu unayo isizini yokuthi alingwe, wonke umuntu uba nayo isizini yokuthi aholelwe isitha sizomlinga ehlane. Noma ngabe kuthiwa uthandaza ngezilimi, noma ngabe kuthiwa uyiboss emsebenzini, noma ngabe kuthiwa uyisikhulu esingakanani esaziwayo nesidumile, kodwa wonke umuntu unehlane lakhe nje empilweni. Wonke umuntu noma ngabe muhle kangakanani, noma ngabe unconywa kangakanani, kodwa nawe unehlane lakho. Noma ungayibona ungcono kunabanye abantu, kodwa wonke umuntu ophila emhlabeni unehlane lakhe. Uma uJesu ayi 100% man and 100% God, kodwa waba nesizini, waba nesikhathi la eholela khona ehlane yolingwa khona. Kusho ukuthi sonke sinalo ihlane lethu, kodwa ihlane lethu alifikele ukusibulala, sifele ihlane kuyafika bese liyadlula. It's come for a purpose and it's come for isikhathi esithile uNkulunkulu akasibizela sona. Wonke umuntu unehlane lakho. Into ngicela ungenzeleyo yona, ungakuvumeli ukufela ehlane lakho, ungakuvumeli ukufa kuyisizini yakhe yokuba sehlane, ngoba usuku sehlane nje ulingwa for duration ethile bese liyadlula ihlane. Namhlanje ekseni mhlambe nawe udlula kuyihlane lakho, but it is not the end of your life. It will come for a specific season and for a specific time and for a specific duration and for a specific purpose. Kodwa lelo hlano odlula kulona namhlanje lizodlula, noma ungakhali ngembezi, noma zingakhali ngembezi ziphume emehlweni. Isikhathi nje esithile bese liyadlula. Ngiyazi kunzima, yihlane lakho lelo dlula kulona. Yihlane ke indawo lakho no discover ukuthi kahle kahle wena ubani, lakho no discover khona ukuthi kahle kahle uNkulunkulu wakho ubani. Njengoba kuleso simo okudlula kusona, ihlane livunyelwe uNkulunkulu ukuthi udlule kulona ukuze uzofunda ezinye izinto ezithile, ngoba ezinye izinto asikwazi ukuyifunda singaze sidlule ehlane elithile lempilo. Abanye badlula ehlane elithile lempilo emshadweni yabo, abanye badlula ehlane lempilo emsebenzini wabo. Uthola ukuthi kunabantu nje abazovele bengakuphiwa nje bengakuthandi, ungazi wenzeni uthi uyaphumelela, bevele bekuzondela abantu ukuthi uyaphumelela, ukuthi wenza kahle izinto zakho bese beyakuzonda. Ungakhathazeki, ihlane lelo odlula kulona, ngoba wonke umuntu unehlane lakhe. Noma ungaba muhle ugcobe konke, kodwa unalo ihlane lakho, futhi wonke umuntu uyayidlulela ihlane lakhe. Awukwazi ukuthi uzodlulela umzalo wakho noma upartner wakho, kodwa umuntu nomuntu unesikalo sakhe nje kuthiwa leli ke helakho leli hlane ozodlula kulona. Noma ngabe ngiyathanda njengophumlwane ukutholela ihlane lakhe angikwazi, kodwa kumele uyidlulele wena ehlane lakho. Kodwa into engicela ungenzela yona, ungafeli ehlane lakho, ungafeli usizini lwakho. Stay strong, remain standing, take courage, do not die in your desert. Dlula nje for isikhathi esithile bese uNkulunkulu ekuwelisela ngephesheya unqobe. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning. Mega grace.